Amen. Let me greet ubaba la ekhaya egameni ngimshele izandla egameni likaJesu. Sibingelele mathebula unkosikazi wakhe uleze mkhonto ukuthi beyibingelele. Haleluya. Tell them about special izandla. Abafundisi abakhona basho bese wenye wakhohlwa right. Hallelujah. So let me say protocol observed. Amen. But masibonge ukubingelela kubafundisi masango. Praise the Lord. Amen. Domestic worker. Extension 4. I don't know. So, angiyalapha ngoba ngiyazi noma kusebenza lapha ngiyodlala khona. Namhlanje ngizoshumayela phambi kwabo bahlezi phansi. Amen. Amen. Siyabonga amadeni kaJesu. Pastor Shalom. This movement really called, and then you are called to pray. I was so moved when I in that movement, and the way that he spoke, the God who was like, hallelujah, the man is full of weight, praying to God with him. Ngiyokufika izwile yasekhaya phakathi kwakhe simshaya izandla. Athi ngiye ukuntula umfundisi ukuthi umunye umfundisi uShabani ngabani abanye besuka inkinga. Ake ngicela ukuthi all protocol observed. Amen. Amen. So taking into consideration but I want to acknowledge abazalwane base-God's altar abangiqaphile ngezanamlindawo my sons and daughters baphakame sibashayela izandla egameni likaJesu. Siyabonga kakhulu. Excuse kodwa ngoba sinaso kuyesemlweni esiqalile ukuyisupport from yesterday. Not from yesterday, from Thursday. Amen. Until namhlanje bayivala, and I was preaching there. I'm not going to take isikhathi eside. Yebo nje ukuthi ngaphakathi tired, but for the work of the Lord singelokusebenza kwisikhathi esisodwa. But we ought to preach the word. Amen. Amen. So taking into consideration about the theme of this night prayer, etholakala lapha John chapter number 2 verse number 19. And Jesus answered and said unto them, destroy this temple,
And in 3 days, I will raise him up. Before we go to this scripture, there is something remarkable about uNkulunkulu. Hallelujah. Ngengathi mina esikhathini esiningi siyake sibiza abantu abagulayo sibathandazele bangaphili bese kuzomunye abeka izandla abiza igama nathi silibizile bese ogulayo aphile. Then you ask yourself, kanti mina ngisebenzise liphi igama? Ngoba sonke sithenge igama likaJesu kodwa wangaphili. Wafika omunye wathi igama likaJesu waphila. Ngingafundisa ebandleni ngathi isikhathi esiningi uNkulunkulu akaphendula umthandazo wakuphendula umuntu odakazayo. Ngizoyiphila isikhathi esiningi uNkulunkulu akaphenduli umthandazo kodwa uphendula umuntu othandazayo. Amen bazalwane. Amen. Ngoba keke kuyenzeka sikhulume iswelike kodwa unyaphenduleke okunye angaphenduleki. Hayi ngoba uthandaze wrong. Uthi wena othandazayo awukho ku-position othola lento oyithandazelayo. So washo ukuthi kuyasho noma counter i-revelation onayo uNkulunkulu. Ngoba uma sibheka iBhayibheli abantwana baka-Israyeli babhekana nolwandle olukhulu. Now ucounter ukuthi wena ukuyiphi iposition ngoba ulwandle olubovu kwabanye luyindlela kwabanye ithuna kodwa ulwandle lungile. Kodwa ukuthi uzoliqamba ngaliphi igama kuya ngeposition ojabe kuyo. Abanye bathi thina luyindlela ithi sadlula. Abanye lwababulala. Amen. Lunye kodwa abanye uyabadlulisa. Abanye uyababulala. So inkinga kusulwana ukuthi wena ube kuphi. Hey Jesus. Singayidonsanyana kancane esiphambanweni uma bemhlaba ohlangothini. Abanye bathi siyamlaya, abanye bathi siyaphiliswa. Kuye ngokuthi uyiphi position. Sure. Abanye bamshaya bayamlima emzimbeni bathi bayamthwesa icala angenalo. Bamshaya emivimbo bathi bayamlaya okuyobhala iBhayibheli athi ngaleyo mivimbo saphiliswa thina. Uyabona uNkulunkulu omunye umuntu into kuye ukuthi olujameni. Kwamethi singathi nasiphuma kulo mthandazo iposition kube right. Ngoba singena sonke kule prayer kodwa ama results awafani. Singena kumthandazo kodwa asiphumi nelanguage efanayo. Abanye babone ehlaziswa esiphambanweni kodwa abanye babone baphilisa. Hallelujah. Abanye bazophuma bathi sithwele uNkulunkulu. Abanye baphume bathi ngoku-empty. Kuya ngeposition. Oh Jesus. Hallelujah. Ithi manje kuya ngeposition. Kuya ngeposition.
bathatha umfana omncane bahamba naye ehlane bambuza bathi uyibonani wabheka umfana wathi ngibona intaba bathi uyingakanani wathi uyayibheka wangayiboni ukuthi iqalaphi wangayiboni ukuthi iphelelaphi wathi inkulu. Okay, bhala phasi ukuthi ubonani wabhala ngibona intaba enkulu. Bamthatha futhi bathi ake sikhule naye indiza akhwele indiza baphakama naye bathi bheka phasi ubonani bathi ngibona intonyana encane ngathi stick somages bathi bhala baletha ama-results wakhe ama-results angafani kodwa ukhuluma ngento eyodwa uma bhekane nayo wathi inkulu ngibona ukuthi iqalaphi iphelelaphi kodwa wathuma sekakhwela indiza le bekade inkulu ephasi wayibona incane phezulu kahle kahle ikholwa aliqothwa isitha kodwa ikholwa liqothwa iposition ngoba izoqala lentaba na uphambi kwayo ngoba inkulu awazi uzoyiqala kodwa na ugibeli eloprate the same mountain ekade inkulu phasi bayincane na uphezulu and yinye indawo yokuphakama for amakholwa umthandazo yonke iproblem oyibona ngamehlo enyama inkulu for wena but if we go up in prayer the same problem ibayincane inkinga imposition. The problem is not the problem, it's the position. Oh, Jesus. Hallelujah. Thank you. Khona abaphila nesifo esibulalayo bangafi kodwa abanye baphila nesifo bafe. The problem is not the sickness, it's the position. Awuyathandaza namhlanje ngathi singaphuma kulo mnyango siku right position. Oh, Jesus. Okay. Because of time, Jesus masilela, it is finished. It is what? Finished. Ufezile. Verse number 19. Jesus answered and said unto them, destroy this temple, and in 3 days I will raise it up. Now, just take it low and push it to feet. I see something at your feet again to start. Destroy this temple, and in 3 days I will raise it up. Abahlakaniphile ngeke balibhilise ngoba uthi yena noma ningalibhilise nijubukela mahhala ngoba after 3 days ningafaka i-effort nithi niyalibhilisa kahle kahle uzaba ukubatshela ukuthi you are wasting time if you destroy this temple, because in 3 days yinto uJesu ayinkinga ngayo ukuthi ubephila uba yinkinga usitha noma efa, still he becomes a problem
Umbulala kanjani umuntu othi ungangibulala manje but after 3 days ngiyavuka. Amen. You cannot destroy him. Bese ushaya izandla uthi I have overcome him. Because he says after 3 days I will rise him up. So we find our text. I know the theme, but let us go to our text of the day. Daniel chapter 3. There is something that I want us to talk about for the next coming 15 minutes. Then I sit down. Daniel chapter number 3, verses number 16. Shadrach, Meshach, and Abednego answered and said to the king, "O Nebuchadnezzar, we are not careful to answer thee in this matter." Verse number 17. If it be so, our God, whom we serve, is able to deliver us from the burning fiery furnace, and he will deliver us out of thine hand, O king. Verse number 18. But if not, be it known unto thee, O king, that we will not serve thy gods, nor worship the golden image which thou hast set up. Yes. I greet my wife as the one Simshalizan. Hallelujah. Now, ngifuna ukuhlanganisa lama verse ayithuku ngeke ihlale phansi. Ngithi mina uyinkinga mshaya ukuthi athi uJesu destroy this temple and after 3 days I will rise it up again. Kazi ukuthi bonke abazoliwisa they are wasting their time ngoba noma baliwisile yena uzolivusa even though bona they thought ukuthi ukhuluma ngebuilding kanti ukhuluma ngayo ukuthi mina ngisixakaxaka somuntu noma ningibulala niyophila niyovele ngivuke. Bese obhala iBhayibheli athi kufa luphi udosi lwakho ngoba nawo umuntu onoKristu makefa uyophila. So uyasho ukuthi thina siyohlobo oluyinkinga kusathana. Siyinkinga siphila, siyinkinga sifile. So and kunamazwi uJesu awashoyo athi it is finished. Now uJesu athi it is finished bese thina siyafika kuchaza ukuthi sizolwa impi ephelile. There is no way that we can lose the battle because Jesus said it is finished. Ngizwile obhala iBhayibheli encwadini yamaRoma athi if God be for us who can be against us. Yindaba asho njalo it is finished. Ayikho impi engahlula umntwana kaNkulunkulu. Just kuya ngeposition. Ayikho into engadestroya the child of God. There is no devil from hell. Umntwana kaNkulunkulu. That's why sinqoba sithola isiqiniseko esithi it is finished. Noma ngabe Sathane uyayiletha inhlupheko lalela kufeziwe kuphelile. Ayikho into engasifunda bazalwane. iBhayibheli sonyethela ofezela angeke baze basilume. So zobabayo angeke se yindaba it is finished. Oh, Jesus. Akukho kusha okuzokuba thina. Thank you, Jesus. Nayinto usathana izoda ngathi. Singene empini ephelile. Hallelujah. Singene empini enjani?
Ephelile. Awungodwa yini wena? Ungodwa yi-position. But no position right. There is no way you can be conquered by the devil. Asubazi ufasta ngoba sebhenda bazalwa. Kahle kahle basizulukuza sifuna ubuso benkosi. Asizile ngoba sokunezinkinga. Sayibheka ngabantu bazila ngoba sekuyabheka. Hayi bazalwa, uma sizila sifuna ubuso bakhe. Jesus. Hey, sure. Asizilele ukuba ibe ngoba it is finished. After that, it is finished. Shadrach, Meshach, and Abednego. Inkosi yenza into ebhedayo. Wakhe isithombe. Makathi isithombe uthi bonke nakhala ibu yabali iBhayibheli. Maye ake ngibale ngeKing James ngoba ngikhuluma ama-tongues. Amen bazalwane. Amen. Bayangizwa abafundi beBhayibheli King James vele namanye amagama nje athi English ehloliwe. Hallelujah. Amen. Kanti wewe ukuthi good news bekuzalifundela. Amen bazalwane. Amen. Libala wonke amantwilo ngokumela khali amahabu nawo wonke. Kuthiwa lamahabu nawakhala wonke umuntu kumele aguqele isithombe esenziwe inkosi. I-problem yakaShadrach noMeshach no-Abednego ithi asikwazi ukumjikela omdala wensuku, asikwazi ukukhonza isithombe esibekwe yinkosi akhona uNkulunkulu ophilayo. Kwangathi uShadrach noMeshach no-Abednego bangena empini nenkosi ukuthi wena Nebukadneza lokushoyo anekuswenzi. uNebukadneza uthi niyadlala bafana bami, lokho engikushoyo nizokwenza. Kwangathi sokunebhettle ekhona ngoba uNebukadneza uthi siyale, uShadrach noMeshach bathi siyale. Abantwana nikhona bazalwane, zidala zombili kukhona kumele ngomuphondo phasi. uShadrach noMeshach bathi angeke sikhombisa uphondo. Oh, Jesus. Inkosi ithi nami ngeke ngomisa uphondo. Kanti inkosi awazi leya labafana finished. Hallelujah. Now there is a battle of the odds. You bow to this God or you bow to this God. Zombili zibhekisa amakhanda phezulu. Inkosi ithi ngiyakhothama, abafana bathi asikhothame. Asibambele. Nakungenzeka ufuna sivumelane bazalwane kaKristu. Nakungenzeka abafana bakhothame, chaza ukuthi inkosi iwinile. Yes. Nakungenzeka abafana bangakhothami, inkosi inqotshiwe. Jesus. Funa sibamba. Uma bakhothama, inkosi yenzenjani? Iwinile. Ngoba izifiso zakhe zifezekele bakhothamile esithombeni sakhe. Kodwa labafana uma bangakhothami, inkosi yenzenjani? Siyavumelana. Asondeleni. Now we must understand indaba yokuthi umlilo, the initial fire kakungaphindwana kayisikhombisa. Ngokubasiwe uNomali ushisa kwathiwa ngeke bakhothame bazofakwa phakathi kwanomlilo. Mara ngeke ukuthi kunabafana aba-oppose inkosi. IBhayibheli inkosi yathukuthela yashintsha nasebusweni bayo. Yabe siyayaleza ukuthi iphindaphindane lo mlilo. Ngoba eqaba ukuthi labafana bazoba intimidated. IBhayibheli umlilo waphindaphindwa kayisikhombisa. Bisa
bonke baqhubeka bathi Nkosi noma mawuphinda kodwa angeke sisho sikhopha. If God be for us, who can be against us? Ngoba sihamba nomdala wethu, sihamba noJehova Nisi, the Lord our banner, the Lord who fights our battle. He never loses a battle. Nasabini uyisihlalo sethu, uyintwana lophephela. Masihamba naye asisabi lutho, batuphinda-phinde Nkosi. But we are not going to harm. Kanti Nkosi angikaze ngidelelwe ngale ndlela. Hey. Bathi abafana sikhothana. Yathi Nkosi ngizokhothana. Nayi sisimanga. Lithi ngenxa yokuthi wawuphinde ungayisikhombisa. Umlilo washisa abafana. Ilanga abashisa umlilo bashiswa ilanga. Mara singafiki lapho ufuna sihlale la. Bathi labafana lalela ke Nkosi. Uthi iNkosi kibo ubani lo uNkulunkulu? Oyikumkhulula esandleni sakhe. Thanda impendulo yabafana ethi lalela-ke Nebukadneza. Asinakuyiphendulela kule. We shall not account. We shall not account in this matter. Kodwa esikwaziyo ukuthi esimkhonzayo unamandla okusikhulula. And there is one thing that you need to understand. We are not going to bow. Ungakhothami kwethu kumemezela ukunqoba kwethu. You must understand that if we don't bow to your God, we remain victorious. In the process of a small and is so kotama. But the father lalela asi so kotama. Bega na yindaba sekuhlala phansi. But all right, can we give you a free information? Because what is that? But lalela, alithi sizwini. Side simkhonzayo unamandla ngokusikhulula. Sicela ukunika enye information emahhala. Nanoma. Hey, Nkosi yami. Sure. Nanoma. Angasasikhulula. Oh, Jesus. Kodwa siyazi unamandla okusikhulula. Kodwa kunento kumele uyazi because nanoma angasasikhulula. Kodwa ngiyazi uzokunika umsebenzi kodwa nanoma angasakunika. Kodwa ngiyazi ngemizimba siphilisiwe. Kodwa uzomemezela nanoma ngisagula. Usakhala une-tendency yokusithwala. Athi omunye bayangebuza. Bathi kanti uphi lo Nkulunkulu wakho? Ngoba izinto azihambi kahle. Sishoda ngohlobo lwabazalwane abathi nanoma. Ukuhlupheka kanjani uma kuna-prayer umthandaze 5 hours. Sithi uhlobo lwabantu oluzothi nanoma angaphendulanga. Athi ohlabelelayo noma ethule impendulo ikhona. Nanoma ngoba ngayizwanga imthandazo yami akisho khothama uSathane. Akube likhona abafundisi nanoma ibandla lingagcwali asizothaka asizokhothamela abayokuzwa akube likhona abazalwane anenzana. Oh, Jesus. Umfundisi nyampilelwe ekhaya bathi kanti lo Nkulunkulu wakhe kumele bathi nanoma engavelanga useNkulunkulu. Hallelujah. Hey. Oh, Jesus. Uyazi yini akasuNkulunkulu ngoba ephendula. ubuNkulunkulu bakhe abuvalidate impendulo yakhe. ubuNkulunkulu bakhe abuvalidate umsebenzi wezandla zakhe. Uke waba uNkulunkulu
ungakhohlwa uma sikhothama wena uyawina thina siyafika manje lalela ngenkosi asizokhothama thina ithi inkosi yomfaka abantu nanoma nasasikhipe emlilweni angeke sikhothama yazi thina abafana sizofa mara uzosala kwazini sifa sinemaqhawe ngoba ukunqotshwa wethu usekhothameni uma ngifa ngingakhothamanga ngiyikhawe elifile. Ugono ngife ngiyikhawe kunokufa ngiyigwana sendele ngabantu abathakathaka bathi Tanzania inobukhosi ngoba singahlupheka asizokhothama. Nifuna abantu mina ukuya ku-21 days fasting ubusuku nempilo wathandazi wathi ngokwehlentabeni wathona isimo sibhede ekhaya kodwa noma sibhede uthi baba usawunkulunkulu angizokhothama phambi kwesitha entabeni selaya uyasiyekela siyamnqoba uyasibulala siyamnqoba uyayiphane twendebe ukuthi wena wazi nokungafa uyisidumo esinqobile uzosala kwazini ukuthi laba bafe bangafuni ukukhothama. Abantu somele ku-announce wina ngithi was the question imagine somele ku-announce wina ngoba kumele kube nabantu ababhalayo ukuthi balowinile phela izayela bakhothamile balabakhothama. So asithi-ke bafike bathatha amathabo abo nomlotha bawubeka la bathatha inkosi bayibeka la bathi ubani okobili bangakhombi inkosi bakhomba amathabo laba bafike ngoba bafunanga ukukhothama babusisiwe abantu abazobambelela kukholo lwakhe abathi noma ungayidiliza lethempeli kodwa the 3 days I will rise up noma babengafa kodwa inophila kuye ibhayibheli yokusiza ngani umuntu susizwe lonke lahlele ukuphila kwakhe. Hey, Jesus. Siwolunye uhlobo lwabantu thina noma ngabe sifile kodwa singabakhombi athubuye ukuphila kuyuKristu ukufa kuyinzuzo sathana uzosenzani thina uma siphila siphile noKristu uma sifa kuyinzuzo. Hey, Jesus. Ngikakuzo lihlabelela kahle iqhume lithudumise njalo athubuye noma singahlupheka kwesikhashana noma usathane kwaba kusigwinya kodwa siyabona sinomele ekhaya ezulwini noma sifa siyophila ngale akohlabelelayo njengoba namaqhawe aphiwe nemikhele aboba namaqhawe ilabazane bafuna ukukhothama. Uyakhothama wena. Hey, Jesus. Wena Joel uyakhothama wena
Oh, Jesus. Hey, Nkosi yami. Until I was at the point of death. Bafika. Andithula usesemncane. Bafika. Nami sekubona ukuthi ngiyahamba. Bantu usesemncane. Baze bayibeka kahle ngoba bogogo bayakholwa. Baze bayibeke kahle bathi mfana nami impilo iyalwelwa. Siyakholwa sonke. Uyamazi ukusakhuluma njalo. Yekuthi amele kunjwele. Amen. Ayiphela ngolokho nami siyakholwa sonke kodwa lalela sibadala. Impilo iyalwelwa. Ngisho komoya ungafuni ukukhothama. Ungafuni ufele enyangeni bazalwane. Ungakhothama uyikhabe. Noma usakhula emzimbeni kodwa ungakhothami uyikhabe. Oh, Jesus. Hey, Nkosi Jesus. Yayenza inkosi. Idistakakana lesi. Izowenzani? Yakhumbula ngibeleki. Owashawa ibhokodo. Ephushwe owesifazane. Yamshaya ikhanda. Inkinga alibeleki. It was not because of the nakusaba. Akekho umuntu onespeed lokalibeleki. Ethela imali angabizi ambulance athanda umuntu ngicebelele. Akekho umuntu onespeed lokalibeleki atapekelo usafela iplane. Ufuna ukukhona. Inhlaba ife. Uyazi mfelana. Akunankinga nokufa. Mara ufuna ukufa ngeqhawe. Imagine ebukhosini bambonke ukuthi wabule wokuphasa. Sure. No, I can't die like a coward. Senezinto ey'khaya ngiyaziyo ukuthi nakufika mina amadoda angena ngamanzi emadolweni. Amadoda ayabaleka bese seyamenyeze uwalubeleki uzophasa. Hayi kodwa Pastor T. Hey, Nkosi yami. Asibone mina. Yes. I don't want to die like a coward, but I want to die like a hero. I told you, let me die the death of the righteous. Akenife ukufa kwabalungileyo. Bese nendlela zami zifanele zayo. Ngeke wena ufe njengeqhawe. Ngalalela noma ngabe uyahlupheka unestandard wena uhlupheka. Noma ngabe uhlala ekukhukhwini unestandard. Noma uhlala ekukhukhwini ngoba libizwa ngegama likaJesu. Ungavumi ukuhlupheka kwenza ukhothame. Noma ngabe uyahlupheka unevele uhlupheka. Ngoba umkhulu ngayo. So then Pastor P. Sentence. You can destroy this temple, but in 3 days, this will fall. She found someone about that to know what Satan. But he's so full. I'm going to call him as a Lord. She's so full. She almost said you don't swear. Nada por onde nada sobre a mobilidade. Quando me tele, esse meio vai salvar. Unamani, agora pode me crer. Unazame bakhonzisile. Wena waziwe ngomama womthandazo kodwa abantwana bakho babheka inyawulo usuyibuza bazabantu kanti uthandaza kanjani ngoba uthandaze sonke abantu babeka ekhaya bese uthi anginawo
ngiyayiphendulela kule meko kodwa kwaziyo uzongiphumelelisa uma ngiphumelelisa kule ndaba uzosala wazeka abazalwane uzosala wazeka asakholelwa ukuthi ashintshisiwe she statement ngikhonzile ukubheda ngaye esontweni ngahamba ngale interview bathi asikunike umsebenzi kanti ibhebhe nawo ngashona khona ngahamba ngiphuza ngathi uNkulunkulu ngicela ungipholise impela zane lihambe kodwa ngaye enkonzweni uDavid ukhuleka umntwana uhambe uyozilukula baba ngiliki umntwana uyafasa ushila umkhosi wamasaka lolala emhlabathini for 7 days kodwa kwasowuspiritual vele ushila kwaba number 7 usuphelele That is very easy to number 7. Yeah. Sapele izinto zakaDavide ku day 7. Bayibeka izinto ngelanga le7. La kuthiwa yaphelelisa perfection. Ngelanga le7 umntwana wami. Ngomenzalo wena. Kunabanye ukukholwa ngenxa yalokho. Asifundisi simncengile uNkulunkulu ukuthi sindisa ukuphila kwakhe umthethe hayi mina ngiyayiyela into yokukholwa sinemfuno ukufakazelisa bathi bekhanda ngamatshe uStefano wathi I will never die like a coward bathi qhubekani ngishaye ngamatshe kodwa kubona izulu livulekile angisabi ukufa kodwa ngiyofethela eqhawe angeke ngimpile bathi Stefano uyamvuma uJesu bathi uStefano uyinkosi nomsindisi bathatha ilithe bamshaya shaya uStefano leliphumikazi bamnika ichance yokugcina usavuma bathi kunezinto engiyibonayo bathi uyahlala ukuthi simshaye kahle ubona amatiyoyo bathi kunezinto engiyibonayo Ngiyayibona lento bazalwane simkhonza noma ngaphendulana akayeke ufana Christmas simkhonza enzile simkhonza elenzana okay uyazi wena ukuthi isikhalejwa yini ukuthi uSathane uzofaka emfonini udela izingubo wadela uthobo wayengayipray amanzazi Yes. Hold on. Yabo kuthi na uqabanga njalo. You are at the point of losing the battle. Yes. Kodwa sifuna ukuthi noma sesiphuma la siyabhala. Ngathi ke mina nathi Sathane. Noma ngizanga lutho. Yabo awuna pressure. Ngoba bazofuna enze sozifaka ipressure. Sozofuna ukumshwayisana uNkulunkulu. Kanti kumnandi umkhonzo ungena pressure. Kuthi noma ubuya kune prayer anyana ngoba ufuna impendulo lenye ekhoneni bakhe. I will enter his gates with thanksgiving. Angiyongena emasangweni akhe bese masengenile ngithola izinto ezizongenza ngibonge ngithi ngisangena ngingena with thanksgiving uma wenza njalo uSathane umnika ithuba uthetha ungena kodwa imudi yakho with thanksgiving uzokusola ngayo uDavide uqala ukufa uyasuka uyifunde le ndaba encwadini kaSamuel uyasuka amen bazalwane Amen. After ukusukuma
before I had this car. wayesontweni David uleyinga wena. uzilukule uthandaza uNkulunkulu ukulashindisile umntwana uyafa usabalekela uyadisappointa ngokwe-level yethu ngoba kaphendulanga umthandazo wakho kodwa uthi uma uvuke emhlabathini sayisontweni be strong, be strengthened. Hallelujah. But in 3 days, ungathokozi isitha sami ungawile sokuvuka. Amen. Uyavuka uVite emhlabathini ungene esontweni uyathandaza. Mayelana nokuthandaza uthi I don't want to look like my problems. Uthi ngicela ngithele amanzi yes. Ingceku zakhe uyagula umntwana uyolala ngaphandle ngokamasana uyafa umntwana ungena esontweni uyaphuma esontweni uthi singithela amanzi ageze nakaqeda ukugeza uthi ngiphile ukudla uyafa badake manje bathi uzobokora ubani bayakhombana onesibili ukuthi mina ngizobuza Nkosi your majesty umntwana uyagula ulala emhlabathini sithi umntwana ufile so umuntu ovukayo Yazona kunabantu abajabula ukuthi usemhlabathini. Yeah. kunabantu abajabula ukuthi uyasongola wena Yebo. bahlushwa yinto engekho bahlushwa ukuthi uphakamile into ukuthi bajabula ukuthi siyabona besithi uyozibulala balinyaza ukuthi uvuka kulendlini Amen. Uthi nakabaphendula. uthi ngizilile ngathandaza kodwa umntwana akaphilanga nangiqhubeka ngizila uzovuka na ngcono ngidle impilo iqhubeke angeke ngimthuke uNkulunkulu noma ngabe kwenzakalani empilweni yakho ungavuki ukukhothama kama ufe kodwa ungavuki